Njengoba likubuza ukuthi ngubo ngaki namhlanje komkhulu lezindaba eOakland Park eGoli sibingelele kuwena sikwamukele indaba enze uhora lokuqala emini sibingelele nakuwo sibukohlelo lethu olusho zokusakaza iDTT lezindaba nizethulelwa usakhiwo ngokusokhela nazo ezinohlonze emini nje. And I immediately said to him, I appointed you and I'm the only person who can de-appoint you. Mengameli Ramaphosa uthalikho itule lakhiwayo lokugudluza esikhundleni iphini lakhe uPaul Mashatile. Lokhu kusho ephendula imbiko ethu Mashatile udalula ukuthi kukhona abahlela ukumsusa kwesephini likaMengameli. People who live in the streets have got nothing to eat, have got nothing to help them. They go hungry for days. They go hungry for days. They are cold. Let's help the homeless. Bala kuzo eGauteng, Eastern Cape neKwaZulu Natal zivuswe yiqhwa namhlanje njengoba amakhaza ashubisa umkantshi ezwakala kuzo lonke ngenxa yomsingo obandayo. I'm pleased with the performance. The guys haven't played in a long time and it was good to see them line so quickly and putting up such a good performance. Xhumana nophiko lwezindaba ze-SABC sithinte uma ufuna ukusazisa noma ukusiluma indlebe ngodaba oluthile noma ingqinamba ezikhungethe umphakathi wangakini ungasishayela kule nombolo ethi 011 714 6133 noma usithumele i-email ku news@sabc.co.za. SABC News izwi lakho sizimele asithathi hlangothi. Mengameli Ramaphosa uthalikho itule lakhiwayo lokugudluza esikhundleni iphini lakhe uPaul Mashatile. Lokhu kusho ephendula imbiko ethu Mashatile udalula ukuthi kukhona abahlela ukumsusa kwesephini likaMengameli. Mengameli Ramaphosa uvele wawachitha amahemhemu athi kunetulo lokususa uPaul Mashatile esikhundleni sephini likaMengameli okudaba obelisematheni emaphephandabeni angesonto. I had a discussion with the Deputy President and I said, but what is this? And we are going to have another discussion because, and I immediately said to him, I appointed, I'm the only person who can de-appoint you. And there is just no thought, no plan, no inkling whatsoever that something like that could be in the works. Ramaphosa uqulsekile ngebanga eselihanjiwe ukubuyisa uzinzo kwezamandla ogesi kuleli. The NEC was rather encouraged to see that the electricity availability factor is continuing to rise and is hovering around 60%, with the incidence of load shedding having been reduced from around 6 now, stage 6 rather, hovering around stage 3. Malungana nemvume egunyaza ukuboshwa kaMengameli waseRussia uVladimir Putin kanye nengqongqothela yeBRICS esisemome, Ramaphosa uveze ukuthi le ngqongqothela ngeke isingathwe ngohlelo lwezobuchwepheshe. We are not going to have a virtual BRICS summit. We are going to have a physical BRICS summit, and all of us are committed to having a summit where we will be able to eyeball each other. Ramaphosa benesithangamna bezindaba emva komhlangano wekomiti lesigungu esiphezulu seqembu lakhe obuhle leBoksburg ngempela sonto. Ungqongqoshe wezindaba zogesi uDokotela uHosiyeni Ramokgopa udalule ukuthi njengamanje iNingizimu Afrika inomthamo wogesi olinganiselwa kumaphesenti angama-60 kunomthelelo omuhle ukuthi ugesi ungabusacisha ngokwezigaba eziphezulu. As a result of Ungqongqoshe Ramokgopa ubechaza kabanzi ngeinhlelo zomnyango wakhe ngalokho sekwenziwe ngohlelo lokunciphisa ukucishwa kogesi ngenhloso yokonga ezweni kanye nokwenyuswa kwesigaba somthamo wamandla ogesi. So you can see that we've been able to maintain, if you like, that trend line. So we are approximating that 60% energy availability factor. Of course, in megawatt terms, you can see the running average for the week that was is about 28,272. As a result of improved generation capacity, now we've got an additional space for us to do what we call good maintenance, planned maintenance. Udalule nokuthi sebekwazile ukuyibamba indlela yokusebenza kwemishini ephehla amandla ogesi. When we started
in this position when the president introduced the portfolio of the Minister of Electricity. We're sitting at 2,900 megawatts, almost 3 stages of load shedding that are locked in these outage slips. Now look at where we are. We're at 1,351 and we want to improve it. I-Eskom inohlelo lokuthi ithole izinjini ezinkulu eziphehla ugesi ezingama-25 nezizokwandisa umthamo wogesi ngama-gigawatts ayi-12 ngaphambi konyaka u-2028. Namhlanje izakhamuzi zaseGauteng zivuke zabona into ezingayijwayele ukuyibona njengoba indawo eziningi ezigujezelwe yiqhwa. Ukuzwa kabanzi sixhumana nentatheli indaba ze-SABC uMbalenhle Mthethwa. Mbalenhle sikwamukele endabeni, ingabe sinjani isimo lapho khona njengamanje kanti ithini futhi izakhamuzi zaseGoli njengoba zibona into ezingayijwayele ukuthi ke izibone kuleli dolobha? Njo ekseni ubonile nawe eGoli bekunenkinga yokuthi kuwe iqwa indawo ezibe nenkinga kakhulu bokuyindawo ezisondelene nalapha eGoli uma ngiyibala nje phecelezi bengathi iAuckland Park iJohannesburg CBD kanye futhi nendawo eziseduzane nayo iJohannesburg CBD ezifana neJohannesburg South Lenga koKomaro uphinde futhi uthi uma uyusondela lenga koAlberton uphinde futhi ubone nalapho futhi kuba khona leyo nkinga ukuthi kwehle iqwa kodwa ke nakwezinye indawo ngathi akuzange kube khona inkinga efana nalezo uma uya nje la ekuthiwa kusekuruleni khona azange sibone kakhulu ukuthiwa kuwa iqwa kakhulu noma uphinde futhi uhamba uye endaweni efana noSoweto ngalapho azange sikubone lokho futhi iqwaliwa kakhulu lapho sasilibone nje futhi neze nje liwile ngalapho kodwa saphinde futhi zathola imbiko yokuthi iqwa seliyasondela futhi liyahamba liya khona lenga kuma sentini lezo indawo lezo kodwa nje ngesinye isikhathi ubulibona liwa kakhulu ngesinye isikhathi liphinde futhi lithukwehla futhi endleleni imoto nje zimhlophe nama roof abantu aphinde futhi emhlophe ubona nje iqwa elilele phansi otshanini naphansi emgwaqeni nasemotweni zabantu nakho yonke indawo kodwa ke enye inkinga ke ephinde futhi yenzeka ngesimanga seqwalele silibone lehla namhlanje kuseni ukuthi khona la eBRICS rank eJohannesburg sibone ukuthi sichazelwe ngomunye okhumashana ekhala ngokuthi emva ukuthi kuwe iqwa ibhilidi labonakala ukuthi selidinga ukuthi libe nomsebenzi omusha ukuthi uvuselelwe leli bhilidi ngoba amanzi seyangena phakathi njengoba sekuncibikala iqwa njengamanje iqwa vele liyancibikala ngoba emini vele ilanga liyaphuma kube ngathi kuyashisa kancane kodwa ke ngitholana nomunye osomabhizinisi namhlanje othi business lakhe livele lathi ukusimama kancane namhlanje ngesimanga sokuthi abantu bafuna ukuthi baphuze itiya nakho konke sitholana nana nontomfuthi wakamtshali ozosichazela kabanzi ngokuthi namhlanje uboneni siyabonga kakhulu sizokuthi ukhulume nathi awusichazela kabanzi ngokuthi namhlanje kuseni nje abantu abafike bezothenga itiya babe baningi babe bangaki mhlawumbe yini uyakujabulela yini ukuthi kube namakhaza njena? Yebo ngiyakujabulela ukuthi kube namakhaza kodwa ibhizinisi ithe ukusimama kakhulu ngoba namanje abantu abathenga abapheli ukuthenga itiya njengoba sithengisa namakhekhe nje kuba busy kakhulu. Ngoba ngibona nje ngiyabona ukuthi uyaphinde futhi uyazama futhi ukuthi uphinde futhi kube ngathi kuba khona amanye amakhekhe owafaka estofini kuyinjwayelo yini noma into nje evela kancane lena? Kuyinjalo ukuthi sihlala sibheka everyday kodwa kwanamhlanje kushintshile ngoba nenani besilibhaka lithe extendeka kancane. Amakhaza wona sincedile nje ukuthi noma sigodola kodwa akufani ngathi amasenta ayangena wona kancane. Yebo netiye lethu futhi kahle limnandi itiye lethu ngoba linobiso lengi lishubile sinawo wonke amatiye ofuna ukwaphuza. Yebo siyajabula nje ukukhuluma nawe omunye ke nawo somabhizinisi abakhona la eBRICS rank ukhuluma ukuthi nje yena yize amakhaza engawajabule kodwa nje uyakujabulela ukuthi ibhizinisi lakhe liye lathi ukusimama wathola namasentshana aphinde futhi angena la ebhizinisini lakhe uyasho futhi nanokuthi namhlanje ngathi ubhaka kakhulu uma nje ngingakukhombisa futhi nala ekutheke kubekwa khona amakhekhe asephelile ngisho nokuphela nje abantu bayeza nje ngokuningi bayeza bezothenga amakhekhe kanye netiya kodwa angiziphindisele kunini intambo. Manyamboze sibonga kakhulu na ulitholeke lelo tiye. Sihlabele phambili. Kube ukuthi liyenyuka izinga lokuduna kwezimoto ezithwala imali kulandela igameko ezimbili ezehlukene ezenzeke eMpumalanga esikhathini esingaphansi nje kwesonto.
Esinye isigameko sokudunwa kwemonto ethwala imali lemonto ibihamba emgaqweni uR40 eMarithi eBushbuck Ridge ngesikhathi igasela izigebengu kulimala onogada ababili ngesikhathi izigebengu zivulela ngenhlamvu. Ezinsukwini ezintathu ezedlule kwabikwa isigameko esiyamaniswana lesi yize sona senzeke eSebi kubikwa ukuthi abasolwa bavulele ngenhlamvu ebhekise emontweni ethwala imali kwaze kwaba iyama. Izigilamkhuba zakhala zemuka nesamba semali singadalulwanga nakuso lesigameko kubikwa ukuthi kulimala onogada ababili. Izakhamuzi zaba seyiphuthumele endaweni yesigameko ziyotapa imali eyayisalile. Amaphoyisa anxusa izakhamuzi ukuthi zingajwayeli ukuphuthumela endaweni yezigameko ezifana nalezi ngoba akuphephile. Mbukeli sithatha iqhwetolo kanti uma sibuya sokuphathela uWT. Last night when I arrived here on the spot, just on these mountains, there were a group of guys who were throwing stones into the trucks. Amaphoyisa sempumalanga athi liyaqhubeka uphenyo emva kokuthi kuthungelwe ngomlilo amaloli amahlanu athwala impahla emgaqweni onguthela waye ku-N4 embombela ngempela sonto. Siphinde sikwamukele mbukeli mangabusana kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi Omengameli Cyril Ramaphosa uthalikhi itule lakhiwayo lokugudluza esikhundleni iphini lakhe uPaul Mashatile. Lokhu kusho ephendula imibiko ethi Mashatile udalula ukuthi kukhona abahlela ukumsusa kwesephini likaMengameli. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Amaphoyisa sempumalanga athi liyaqhubeka uphenyo emva kokuthi kuthungelwe ngomlilo amaloli amahlanu athwala impahla emgwaqeni onguthela wayeka u-N4 embombela ngempela sonto. Kukholakala ukuthi lamaloli athungelwe ngomlilo ligamenxa ihora le-10 izolo ebusuku. Kulesigameko kunqinqiswe amaloli abebuya eMozambique eMaputo ukuyothulula amalahle kanti elilodwa belilibangise eThekwini lithola amawolintshi abezothunyelwa phesheya kwezilwandle eChina. It happened last night when I arrived here on the spot. Just on these mountains, there were a group of guys who were throwing stones into the trucks. So as I was about to finish this road, they just started shooting us. Yes, then they told us to leave the trucks, give them cell phones and our wallets. Ngenhlanhla abashayeli bakwazile ukuphunyuka bengenamyocu kepha imbangela yalesigameko ayikaziwa. Nokho ke kuyakhathaza ukuthi izigameko ezifuze lesi seziyinsakavukela umchilo wesidwaba futhi zibeka impilo yabashayeli engcupheni. I was worried about my life, not the truck per se. I was worried about my life and my safety. And as for oranges, you know, like this kind of cargoes are insured. Seliqalile uhlelo lokukhuculula umgwaqo onguthela wayeka u-N4 nokulindeleke ukuthi uphinde uvulwe uma lithambama. Abakwasidlodlo bebengakabophi umuntu kanti uphenyo liyaqhubeka. Umbiko usihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Umgwaqo onguthela wayeka u-N3 ophakathi kwe-Van Pass kanye ne-Escort uvuliwe lomgwaqo ke ubuvaliwe ngesikhathi kususwa insalela zamaloli ashisiwe. Isiphathimandla zithi ukuvalwa kwalomgwaqo kudla amabhiliyoni amarandi. Ngokombiko amaphoyisa amaloli ayisithupha ashiswe ngesikhathi eqeda kumiswa ezama ukunyuka umango eVan Pass kube khona ukudubula ngaphambi kokuthi athelwe ngopetrol angqongqiswa akekho limalile. Eshiswa abantu ekuthiwa bebehamba ngeToyota Avanza and bake wadubula namaloli eqaleni ngaphambi kokuba bawabhunyele ngopetrol. Sizitholile ke nokho ibackpack za petrol ebezikhona la enkundleni la eVan Pass. Abashayeli bamaloli abebevaleleke kulomzila amahora amaningi bathi akukho ukuphepha kulothela wayeka u-N3. We're not safe on the road. Just because of this that is happening almost a week or something. When we saw people on the road, we are like getting frightened that maybe they can do something wrong to us. Njengoba amaphoyisa ephenya lolu daba
ungqongqoshe amaphoyisa uGeneral Bhekicele uthi bakhona bamayaniswa nezigameko zokushiswa kwamaloli asebaboshwa. Last time we checked, we had arrested 47 people around the trucking issues and all that. We send them to court so they get bail. Maybe sometimes the prosecution and magistracy can tell us. Iphathimandla ezilawula ezomgwaqo zithi basazoqhubeka abasebenzi baqaphele imizila ngelokhozi. Umgwaqo khona usuvule ku N11. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo. Isibalo sabantu abaphethwe isifo sohudo kuleli sesifinyelele 47. Umnyango wezempilo usunxuse izakhamuzi ukuthi ziqaphele ukuthi ziphuza amanzi kanjani. Lezi zakhamuzi zithembele kulamathangi ukuze zithole amanzi ahlanzekile nalungele ukuphuzwa. Uma engafikanga ziyaphoqeleka ukuyokha emfuleni oseduzane noma ziwacele komakhelwane abanemthombo. Akukuhlanga asinawo amanzi. Amanzi yinto esiphila ngayo. Sixhomekeka kwimvula ukufumana amanzi. Kodwa ke sawubasathini. Ibuhlungu lemeko. Ibenza nzima ubomi bethu. Kunyanzeleka sixoze mpheni wumbi ukuze sifumane amanzi acocekileyo. Izakhamuzi zaseHammanskraal hlalelo valweni njengoba lesi sifo sithe chithisa kule ndawo. Coming here, it's giving us anxiety. I don't want to lie. It's really scary. We buy the water. Well, we buy the water. I don't know about others, and I think others boil the water, but we buy. Isimo semanzonzo njengoba nabaholi bengakubi nazo impendulo eziqondile. There are no new laboratory confirmed cases and deaths in the past week. And this is a sign that the community members, especially in the affected areas, have heeded a call to remain vigilant, avoid drinking water from unreliable sources, exercise personal hygiene at all times. Izisulu zezikhukhula e-Eastern Cape zama kanzima ukulungisa impilo yazo. Sekuyiminyaka emithathu kwehle esisehlo, olusapho olunamalungu alithoba lusasokola. Indlu ebelunayo isemgangathweni yamoshwa yimvula eyayisina ngamandla. Unomantulentule Nywaki usebenza etiphini nalapho achola inkukuma enothi iphinde isebenziseke. Olusapho luxhomekeke kwimali athi ayifumane kulomsebenzi. Impilo esiyiphilayo akondahlala kulendlu siba yi9 ngaphakathi. Xa kunetha siyebaleke sohlala next door, silale pha next door. Sibuye xa imvula iyekile ngoba kwayona inamaqabaza phakathi. Ukungabikho kwemali kwelikhaya kubangele omnye wabantwana ukuba ayeke isikolo kuba kungekho mali yokumkhwelisa xa esiya esikolweni. Into yeke isikolo ngile right. Awundilungileyo. Bona abanye abantwana besiya esikolweni nongayi. Ziva kabuhlungu kakhulu. Olusapho luthi akukabikho ncedo balifumeneyo kurhulumente ukuzothi kangoku. Ikomiti yewadi ityhola ngelithi amasebe achaphazelekayo koku analo ulwazi ngale meko. Sabonto ba masiye kuceba but kungabikho nto basenzela yona. Ithuba ke lide kumane kuthiwa ke masilinde unyaka mali ke agqithe abengenzelwa nto usisi apha. Isebe liyaqinisekisa ukuba ngenene uhlolo lwemeko kasisi Nomantulele Nywaki lwenziwa lisebe. Uhlolo olo labonisa ukuba ukulungela ukwakhelwa indlu yenkxaso karhulumente waze wabhaliswa kwinkqubo ye-housing subsidy system. Isebe lokuhlaliswa koluntu lijamelene nomngeni wokukhawulelana nesisombululo esisigxila ngakwiintsapho ezachaphazeleka kwintlekele. Nanjengoko olusapho lakwaNywaki lusalinde kurhulumente seluqalile ukutena izitena zodaka ngeenjongo zokwakha indlu engcono. NdinguNomzonele Mngoma kwiindaba ze-SABC eMthatha. Iyaqala ngolwesihlanu indumezulu yomcimbi wamahashi obizwa ngedandi July enyakatho yesifundazwe kwaZulu-Natal. Lo mcimbi unesasasa obamba iqhaza elimqoka ukusimamisa umnotho wendawo. Imeya yesifunda somasipala uMzinyathi uPetros Ngubane uthi baxhumana nazo zonke inhlaka ezifanele uqinisekisa ukuthi lo mcimbi uba impumelelo. Sifisa kuba sinike ithemba isiqiniseko kulabo beza lapha ukuthi sesikhulumile nomnyango wezokuthutha ophathelene nezemigwaqo lena exhuma engena edolobheni lethu eDandi endumeni
kwalapha emzinyathi ukuthi ama potholes akule mgwaqo abhekelelwe. Okwesibili esifisa ukuba sikubeke eqhulwini ukuphepha. Sifisa ukuba sinike isiqiniseko sokuthi laba amaphoyisa abaphatha umthetho abe disaster ama security ethu nabo bonke babuwomumo uba babheke ukuthi usection 4 uqinisekise ukuthi yonke into ihlelekile. Luphezulu kethe namhlanje libizo 18 rand 83 cents edoleni lasemelika libe ngu24 rand 10 cents kupondo kanti lingu 20 rand 62 cents kwi-euro. Ibhula laseBotswana libiza 1 rand 39 cents. Isephezulu inkomba yezabelo JSE. Igolide libiza $1,924.96 i-ounce. Iplatinum yona ibiza $910.30 i-ounce. Oil ongahluziwe ubiza $77.75 umphongolo. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Buke sisibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo likaMagebe. Awasokhelela inkosazana uManzuza, umshazi kanoyishada ngamaqhoboza. Sale kahle.